Ayibonge Nkosi. Siyambonga uNkulunkulu ntambama egameni lika Jesu. Sesikhona endlini yakhe. Asizukuthatha kude. Kufanele siye masithi sesihlangene Nkosi kuye indlu yakho. Yiza. Haleluya. Yiza manje ngenxa yokuthi sikhona lapha. Niyazi bazalwane bami ukuthi wonke umuntu uze lapha ngesidingo. Niyakwazi lokho? Akekho umuntu ozile nje just ukuthi uzobona ukuthi kwenziwani. Kunesizathu why you are here. Ayibonge Nkosi. Ngamanye amazwi there is an appointment. Hallelujah. Izolo ntambama emkhulekweni njomani besikhuluma ngendaba ukuthi lapha u1 John chapter 2 verse 20 lapha ethi khona nina nokugcotshwa ukuvela kongcwele. Ayibonge Nkosi. Abesethi niyazi nonke. Hallelujah. Mawuse ufunda ngapha ufunda i-amplified. I-amplified ithi mayichaza lento ithi ikhuluma ngani, ikhuluma nge-sacred appointment. Ne-sacred appointment. Ngamanye amazwi kune-appointment. Ngamanye amazwi umoya ingcwele siba ne-appointment nobani noNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Umoya ingcwele wenza ukuba sibe ne-appointment. Ngamanye amazwi ozile egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngenxa yani yale appointment akahlala ngahlangani naye. Ayibonge Nkosi. We are here to meet the Lord egameni lika Jesu. Ayibonge Nkosi. Lithi izwi lenkosi uthi uNkulunkulu isondelani kimi. Nami ngenze njani? Ngiyakusondela kini. Ngakho ke usukhona ntambama. Never make a mistake yokuthi wenze njani ungasondeli. Because khona ozokulahlekelwa yiko egameni lika Jesu. Hallelujah. Ungalenzi iphutha lokuba wenze njani ungasondeli kuye. Take the opportunity okwenziwayo uthi nje Nkosi ngiyasondela. Hallelujah. Ngiyasondela Nkosi Jesu egameni lika Jesu.